Ubani uTinango Siyanda? Nika namandawonye. Oh, senifunde yakho ndawonye. Ngibona yafane ngiyazonidla ndawonye. Oh, lo anidli naye. Anidli naye. Oh, udla yedwa. Niyafuna kodwa ukudla naye. La nini phela? Idlani naye. Uyacomplain ngiyambona. Angicomplain. Ngiyakubona. Cabanga ukuthini? Linjani? No, uyacabanga ukuthi asemancane. Ucabanga ukuthi asemancane, Linjani? Eti, ufuna ukulezwa khona la. Nifuna ukulezwa? Linjani? Nale nje. Sure, Sure. Correct. Ufuna ukukhuluma. Ufuna ukukhuluma. Hawupalisa. Usula palisa. Yebo. Hawu, awusho ngani? Ngisheshe ngangena. Usheshe wangena nawe. Uthi ngisheshe ngangena. Ube elikakhulu. Kade ngibheka nje. Kanti usungenile wena. Ngawu usheshe wangena. Usheshile impela namhlanje. Hawu, mina ngithi nasazokulanda. Okay. Nangu palisa la. Sama no palisa la. Sanibona njani? Sure, ni Oh right. my god, I love your videos. I love your videos. What about this one? I follow you everywhere. Yes, I love your videos. On Instagram? Yes. Yeah. I like your videos. You see, I have photos of you I took from Google and I use it as my wallpaper. Oh yeah. Yes. Which one do you like the most? I like the video of you where you in bed. Linjan. No, wait, like Linjan. And you eating cereal. Oh, funa ukulezo khona la. Hi. No. It's like Linjan. Bye come on. Utelezi kodwa. Telezi. Yeah. Swiss. Oh, sure. Same class. Yes. All right. Which one is the smartest? Who's the smartest? Between the three of us. No, in your class. This girl Olwe too. Olwe Am I too. part of your video? Oh yeah, but he's your friend. She's your Can I friend. be part of your video? Yeah. Hi. Sure. Oh, Palisa. Palisa ndusula. Yebo. Ngawu sheshe wangena. Yazo sheshe wangena. All right. Batshela ukuthi uyimanager yami. Oh, you PR manje, anginayo PR. You my PR now. PR. Yeah, ufuna malini for PR? 10,000. 10,000 yezo ushipile. Leyo munye ufuna 15,000 uthi akenzi lokho. Yes. Awumtshela ukuthi wena u10,000 uyasebenza. 10,000 uyasebenza. Uzongitholela interview okhosini. Ngizokuthola. Metro, Morning Live. Metro Morning Live. Ikuphi show yami? Ngibona ukuthi ngisebenza nomuntu oright. Ise-ICC. Hayibo. Ise Carnival City. Phela mina ngizazi indawo. Oh yeah, IPR yami ayizazi indaba mfethu. You can understand. Ise Carnival City 24 inini i-date. Ngathi ama dates uyawazi. Indawo ngazazi. 24 July. Lama dates ayishaya IPR yami mfethu. 24 August. Oh. Yeah. Zivala nezikole. September. Oh, IPR yami mfethu. 22. Usheshe wangena. Usheshe wangena Palisa. Usheshe wangena. All right, iba ready ke for ama presentation, press conference. Yeah, for the show yaseGoli. Yeah. Hamba nani? Ngingangishiya. Itsini sihamba nawe no-IPR phela. Nangishiya mos. Sakushiya. IPR esalayo. Wena wavuma kanjani ukusala u-IPR? Yini ningishiyile ngisho. Nawe washeshe wangena. All right, bye bye. Bye bye. Bye bye.